kuwo kulonya omusha wokuqhubeka nohambo lwalonyaka. Kumele bathandekazi sami kanjalo ngenyawo. Soniphe phakathi kwethu. Inkosi babuncomo makhona umuntu ongatholeka lento ngizoyikhuluma senginibingelele. Ngibona amasimu ukandakanda usulimile. Ngibona amasimu ukandakanda ulimile already. Amasimu serious into engimtshela yona. Ngikhonyiswa uJesu. Ungibonisa amasimu alinywe wonke. Amasimu ashoda ngomuntu ozofaka imbewu. Ngicela niyitholeke makhono utholeka walento ayitholeke ngokushesha. Amasimu alinyiwe separate ushoda imbewu. Angazi ushoda imbewu ezongena la kulinywa khona. Already ulenyiwe, asikho isidingo sokuthatha igeja uyomba umbele intethizi. Yonke into iseredi inkobisa lokho inkosi yaseyithi-ke nginitshele lokho nazi izinto efanele niyifune this year ningafunde eningi. Nazi into inkosi engitshela yona ethi ningaceli into eningi. Yonke into eniyifunayo inkosi izonika yona. Nansi into efanele niyifune enkosini. Izwi leli elivela enkosini. Baba, izwi lakho olishilo ilona lifakazele Baba ongcwele ebusuku egameni likaJesu njengoba linjalo. Amen. Sicela abafutha abasemnyango baphuthume bashiye yonke into abayenza bazobuyela kuyona. Sofunda izwi bezwe umyalezo from above. Baphuthume bazalwane siphuthume. Mambishop nangu umlayezo inkosi enginikeze wona. Angakube kuhle iwuveze nganeno. Ayikho into efunekayo kule yalonya. Sonke njengoba sibambe njengoba inje Thabiso injalo ifunde injengoba. Chapter 3 amakhosi oqala. Chapter 3 verse number 4
verse wehle nayo. Siyafunda bazalwane. Yeah. Makhosi okuqala chapter number 3 verse number 4. Inkosi yaya eGibhiyoni ukuhlabela khona ngoba kwakuyindawo ephakemeyo enkulu. Solomon wanikela ngeminikelo yokushiswa eyinkulungwane e-altar lelo. eGibhiyoni uJehova wabonakala kuSolomon ngephupho ebusuku. uNkulunkulu wathi, "Cela lokhu othanda ukuba ngikunike khona." Cela lokho othanda ukuba ngikunike khona. Amen. Cela lokho othanda ukuba ngikunike khona. Qhubeka. uSolomon wathi, Solomon wathi, "Wenzele inceki yakho uDavide." uDavide wamenzela umusa. Solomon wathi "Wenzele inceki yakho uDavide umusa. ubaba umusa omkhulu Wamenzela ubaba umusa omkhulu njengokuhamba kwakhe njengokuhamba kukababa phambi kwakho ngeqiniso phambi kwakho ngeqiniso nangokulunga nangokulunga. nangobuqotho benhliziyo kuwe." Ukhumbula uSolomon utholakala kanjani? Kodwa uthi uhambe phambi kwakho Nkosi ngokulunga nangobuqotho nangeqiniso benhliziyo kuwe. webaba leyo nto. Amen. Yaqhubeka. Wamgcinela futhi lowo musa omkhulu, Wamgcinela futhi lo musa omkhulu. wamnika indodana ukuba ihlale esihlalweni sakhe Wamnika sobukhosi. indodana ukuba ihlale esihlalweni sakho sobukhosi. Njengoba kunjalo namuhla, Njengoba kunjalo namanje. manje Jehova Manje uNkulunkulu ubekile inceki yakho, ubekile inceku yakho, inkosi esikhundleni sikaDavide. inkosi esikhundleni sikababa. Ngumntwana omncane nje, Ngingane nje, angikwazi nokungena nokuphuma. angikwazi ukungena nokuphuma. Inceki yakho iphakathi kwabantu bakho ebakhethileyo, Yebo, isizwe esikhulu yebo, esingena kubalwa, esingena kubala. esingena kuthathwa Yeah. mumo waso ngobuningi. Yebo, Ngalokho yebo, yiphi inceki yakho inhliziyo elalelayo ukwahluleka abantu bakho? okokuqala yiphe inhliziyo yakho, inceku yakho kunjani? Ukulalela. Yebo, Isho njalo. inhliziyo ukulalela ukwahlulela abantu bakho. Ukulalela ukwenze njani? Yiphe inhliziyo elalelayo. ukwahlulela. Bazalwane, inhliziyo inamadlebe yini? Hey. Yiphe inceku yakho inhliziyo enjani? Elalelayo ukwahlulela abantu bakho. Ya. Kuba ngahlukanise okuhle nokubi. Oh, madoda. Ngokuba ngubani ongahlulela labantu bakho abakhulu kangaka na? Ubani? Yebo. Leyo nkulumo yabanhle emehlweni enkosi ukuba uSolomoni wayecele leyo nto. Yebo. Wathi uNkulunkulu kuye, Yebo. ngokuba ucele leyo nto ungazicelelanga izinsuku eziningi, Yebo. ungazicelelanga namfuyo, ungacelanga futhi kufa kwezitha zakho, Yebo. uzicelele ukwahlukanisa lokho okuzwayo ekwahluleleni. Bheka, ngenzile njengezwi lakho, nakho ngikunika enhlizweni enokuhlakanipha nokuqonda okungazange kube khona, Phinde kube khona, yebo, kube okunjengakho ngaphambi kwakho, nokungayi kuvela futhi okunjengakho nangasemva kwakho. Yabona bazalwane, uNkulunkulu ngeke ayikhulume into
kuyashintsha ngithi kodwa namhlanje sizocela lento athenge kaphinde ayenze sifuna yona angithi salusile abantu bakhe ufanele abantu bakhe sibahlulele ngani ngeqiniso nangani nangokulunga kusho isidingani ukuhlakanipha asidinge into asidinge umthandazo asadinge umthandazo kulento sidingani bazalwane ukuhlakanipha ngoba yonke lento izolandela umthandazo uzosiza ukuthi sithandaze kodwa kufanele sihlakaniphe sibone into ukuthi le idinga umthandazo sibuke nale ukuthi idinga ukukhuluma sibuke le idinga izwi sibuke le idinga ukuhamba sibuke le idinga ukupha sidinga ukuhlakanipha kukaNkulunkulu ayikho enye indlela uzofika umuntu ezekithi athi ngicela baba umthandazo sibuze yini inkinga athi ngilambile umthandazo umsiza umuntu mayelambile umuntu usizwa impupho Oh, hallelujah. ma ngeke simnikeze ivesi uma elambile udinga imali sidinga ukuhlakanipha namhlanje ngicela siphakame sibene ngenyawo ufuna sicele enkosini sayicela imali kuke kathatha ufunde akufuni sifuna imali sifuna sibone lonyaka ukuthi uNkulunkulu uzokwenza izinto engakade nasadinga eningi yonke lento esidingayo imali yonke lento esidingayo imoto sizoyithola kodwa sidinga ukuhlakanipha ngoba nayo imoto soyidrayiva thabiso silale nayo ifebeni ngenxa ukuthi inqondo yethu ayihlelekanga sihlakaniphanga imali yethu soyisebenzisa noma kanjani ngoba ukuhlakanipha akukho kithi kodwa uNkulunkulu engasikeze ukuhlakanipha uyokusinika izinto zonke ithi iBhayibheli lendoda yathi mayicela ukuhlakanipha uNkulunkulu khona indawo ayinikeza yona engakaze ayinike haleluya ithi iBhayibheli malichaza wayinikeza nodumo udumo uNkulunkulu anike umuntu uthabiso kodwa uSolomon wamnikeza ngikunika futhi nalokho ngacela hayi ezonikezwa sona haleluya ngikunika futhi nalokho ngikunika nalokho amashantele haleluya ngikunika nalokho ongakupela ngebo imfuyo nodumo siyasibastanda sithi udumo lwakho Mose luthathe lonke kodwa uNkulunkulu wakhuluma walehlisa udumo wathi indoda enkulu ngenxa nje yokucela ukuhlakanipha sendukunikeza nodumo ngikunika futhi nalokho ngakuphelanga imfuyo nodumo njengoba kungakubakho konje nawe phakathi kwamakhosi zonke izinsuku zakho mawuhamba ngezindlela zami ugcine izimiso zami nemiyalo yami njengalokho uyihlo ubhishophu wahamba yakwandisa izinsuku zakho ufuna thabiso uma uhamba ngezindlela zami ugcina izimiso zami nemiyalo yami njengalokho uyihlo ubhishophu wahamba yakwandisa izinsuku zakho sicela namhlanje sithandaze sivala amehlo ethu sifundeyo Nkosi sohamba kanjani ngosukulele lizwe sidinga ukuhlakanipha sophila kanjani Nkosi nalaba bantu sidinga ukuhlakanipha sophatha kanjani umsebenzi wakho Nkosi ngoba umsebenzi wakho abantu badinga abantu abafundile asikudinga ukufunda sidinga ukuhlakanipha
nansi into efanele sicele namhlanje Nkosi. Siphe ukuhlakanipha. Nkosi izosinikeza njengalokho sifisa. Masicela ukuhlakanipha iBhayibheli losinikeza nakho konke esidingayo empilweni. Uyofunda nokuthi mawunikezwe into wazi ukuthi le ayiveli uNkulunkulu ngoba uhlakaniphile.